Sanibona, ngibingelele kwiMakhosonke TV. Nami ngingumlandeli weMakhosonke TV, lapho engithole khona usizo, ngathola khona ukuphila. Bantwana bethongo, ngigulile isikhathi eside, ngazihamba izinyanga, ngathwasa angazi kangaki, kepha usizo aluvelanga ngale ndlela engifuna ngayo. Nokubona bengibona kodwa ngingakholwa ngempela ukuthi kuyikhona, kepha nje iy'nkinga ziqhubekile, ngigula, ngingena ngiphume ey'bhedlela. Konke nje kwenzeka ngendlela odokotela bengilandula. Kuthe ngelinye ilanga ngathola le ndawo ka-YouTube, ngababona abaningi ebengibabona, kepha ngenhlanhla ngithole umkhulu uPhila, ngimthola khona la kuMakhosonke TV. Ngempela ngazama ukumthinta ngagcina ngimtholile, wanginika iziluleko. Ngey'luleko zakhe nje ngingakafiki nakuyena, ngathola umehluko omkhulu kabi empilweni yami. Ngezwa kukhona ithemba nokululama nje ngingakafiki khona. Kuthe sengigcine ngifikile kuyena, ngathola wanginika iy'mpande engathi ngosuku nje lokuqala ngiyidlile, ngalala ngavuka nabantu abadala, nesibonakaliso sabantu abadala sebejabula bethi bayabonga. Kuthe kusuka lapho kungakadluli ney'nsuku ey'ngaki, ngisho nomlenze wami bungasasebenzi, ngiqhugela ngingasizakali. Sengizame isikhathi eside nalo mlenze wami ngiqhugela, ngihamba ngenduku. Kepha nje hhayi bo, ngololu suku lokuqala nje ngalulama, sengihamba ngiye emanzini, sengiyazihambela kahle, ayisekho inkinga. Kuthe kusaqhubeka iy'nsuku, akuphelanga ngisho iy'nsuku ey'ntathu, bafika abantu abadala bathi bayabonga. Kwaba engathi nje umkhulu ukhona khona endlini, uhleli phansi uy'thulele nje, kepha abantu abadala babephakamisa izandla, bephakamisa izandla, beze bephakamisa izandla bethi nje, awu, waze wasikhulula, siyabonga. Bantu abadala, bantwana bethongo, ningadeli, usizo lukhona. Noselahle ithemba, ngiyamthembisa ukuthi uzosizakala. Nami bese ngiwumuntu olahle ithemba, ngigula, ngihlaselwa, ngingakutholi ubuthongo, bese ngingazi noma mangilele ngizovuka yini ekuseni, noma kuthiwe kufikile ubuthongo, iy'nhlungu lapho zisathule mhlambe, kepha nje kube nzima khona, ngithi Nkosi yami, kazi ngovuka yini. Umthandazo wami usulapho, nomndeni wami usulahle ithemba, usungazi ukuthi kuzogcina kwenzakaleni. Kepha nje ngiyakubonga ukuhlangana kwami nomkhulu uPhila, ungenzele iy'manga empilweni yami ukuthi ngikwazi ukululama. Bengingasathembi, iy'nhlungu, bekwenzeka izinto ey'ningi, ngilimala ey'ngozini, ngihlaselwa, cabanga ngumuntu wesifazane ngihlaselwe, isizathu singekho, nginezitha ay'vuka, kepha nje kuningi okwenzeke lapho sengilahle ithemba, ngathola ukululama. Manje sekukhona izinto ey'ningi ezenzakalayo ezinhle ebengingathembi ukuthi zingaphinde zenzeke kumina empilweni yami ngobunzima ebengibuthwalile. Ngigula, odokotela bengilandula, bengitshela emehlweni ukuthi ngisalelwe iy'nsuku ezimbalwa ngiphila. Kodwa nje ngomusa wethongo, ngoba laliyifuna le mpande yalo ukuthi liyithole, nakhu ngizizwa ngiphilile, ngizizwa ngiluleme, nobuthongo kuyafika, ngiyalala, sengilala njengomntwana. Mina ubuthongo bengingakwazi, abantu bebehonqa benza yonke into, ngibabuka nje, ukuphumula kungekho kumina, ngingakutholi ukujabula nami ukuthi ngilale. Ngiyabonga bantwana bethongo, sukumani isikhathi sisekhona, niy'sondeze ukuba nithole usizo bantwana bethongo, ngoba ithongo bungalilungiselanga nalo suke lisenkingeni lalikhona. Kufanele nisukume, lusekhona usizo, ningalilahli ithemba. Nami laliseliphelile ithemba, kepha nje libuyile ithemba ngendlela eyisimanga. Nakhu ngiyaphila,
ngiluleme, sengithola nokujabula, sengikwazi ngisho ukuba ngihleke njengabanye abantu. Bengihlale ngikhala zonke iy'nsuku, ngikhala njengengane encane, ngihlale ngicela usizi. Kepha manje senginokujabula, sengiluleme ngokuhamba nje engalitholayo olwanginika inqubekela phambili yokuthi ngiphile, ngilulame njenga bonke abantu. Ngiyabonga ngiyabonga bantwana bethongo, sukumani isikhathi sisekhona, lukhona usizo.